Angiphathekanga ngaledizi, ngiphethe mina umshayi wesimo. Oh, before ngithanda lesi ngisacela qala sazana. Lo, Fatima, mina ngikuthanda kodwa bangibiza ngawo Boss lady. Oh, boss lady. Yes, boss lady. Mina ngicela ukwazi wena kade uhlala. Mina inkahla ngihlisi namnyama. Okay. Okay, yazi athi ngibambe le coke la. Sasala kancane futhi, sokuncane kancane. What thing finishing chai? Think they freak this like we do, but no, they Hamba thank. Awuthunyanga ngale mali. Hayi khuleka futhi imali yami, la ngibiza ngo boss lady. 100.